Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngomukele kwesimanje ngisekulethela zona indaba ifika ngaso ke isikhathi ubaba ke uveze ke ungahambisani nokwenziwa uyena ke uMax ke umfuka amakhanya ukuthi ke akhulume kabi ngendlu ke yakwaZulu ke noma ngesizwe ke sakwaZulu njengoba ke uMax ke esekutholakala ukuthi ke uyafuneka ufunwa yiyona ke amabutho akwaZulu njengoba ke ekade ke ekhuluma aba ezingamabhunge ngawo ke uZulu lo baba ke uthi cha Max hamba ke uye emakhosini ke akwaZulu ke ukuze ke uzothela ke izijezo zakho hayi ukuthi ke bafuna ke ukubulala ngoba wena uyadelela ke wena Max bukeli ke nanze ke ivideo ke engushiya nayo njengamanje awuye lapha ke ezazo comment section sizo uvu lakho mbukeli ngabe ke uthini wena siyabonga. Unjani wemfoka Makhanya Maxwell Makhanya eMbombolo. Cha mfowethu siyakubona ukukhala kwakho siyabona futhi ukuthi uthukile. Kodwa nje Max Makhanya akekho mfowethu umuntu ozokubulala khululeka le ma video wenza istatement lezi ezokuthi nje uthukile ngoba udelelile uyadelela kade waqala udelela ubukhosi basendlunkulu Max udelela ubaba uShembe unyazi lwezulu udelela makhosi udelela wonke umuntu kulungile lokho kodwa uyabona indlunkulu ngendlela osubadelele ngakhona angeke mfowethu beze kubulala hamba uyojeza hamba uyobhekana namacala akho musu ukuthuka ngithi wena wakho uwani uhlala uphezulu maku ukuthi awufuna ukuyinikela awuhlala uphezulu ku1 mawuthi ngithi uyazi sebeyakufuna yenza sure ukuthi usuhlala uphezulu ngempela ke uzuphathe nespare secassette ngoba awufuni uzwe endlunkulu abafuna ukukubulala kodwa kumele ukuthi uyojeza uyobhekana namacala akho ngoba ubhizi uhlaza isizwe sakaZulu mfowethu ko TikTok kuzo zonke izizwana lezi ezisihloniphayo esazi isizwe sakaZulu njengesizwe esikhulu kunazo zonke izizwe la eSouth Africa esihloniphekile ngalendlela usidicilela phansi isithunzi sabo ngabe ngcono ube lento yenzayo uyenza ukhuluma nathi nje singamaZulu kuma platform ekugcwele kunamaZulu kuphela khona hayi ukuthi usihlambalaze izwe lonke mfowethu kanje ngoba noma ngabe uyakusho lokho ngomdloko mbani ukuthi mhlambe uyaphuza Max ekunezinto ngeke emhlabeni ongeke uzoyiphikisa umuntu mayezala ebukhosini uzala ebukhosini noma ngabe uyadakwa noma ngabe unjani okusala amakuukuthi isikhundla noma ubukhosi buvele bulengela kuyena angeke uzwenze lutho futhi ngalokho noma ngabe uyisibotho noma ngabe wenza maku it's like mawuyinkosana uyinkosana noma ngabe uyadakwa noma ngabe wenzani makuukuthi kuthethwa idlozi anisenabazali inkosana iyona kumele ithethe idlozi Max ususidelele kakhulu mngana misizwe sakaZulu usubudele kakhulu ubukhosi wadelela ubaba uShembe unyazi lwezulu lungenze lutho hamba uyobhekana namacala akho hamba uyojeza akekho umuntu ozokubulala ukubaleka lokho kwenza ngeke kuze kukusize ngalutho hamba uyojeza hamba uyothola isigwebo sakho ngalezi zinto oyikhulumile uchaza ukuthi lezi zinto lezo zikhulumayo uzikhulunyiswa yini uthunywe ubani why ulwa nobukhosi bakaZulu kanje ngoba wena awunalo igazi lasebukhosini uyabona ukuba abantwana basendlunkulu laba benza lento yenzayo babanga isitulo sobukhosi bengizo understand wena yini ozoyithola hamba Max uyojeza hamba uyobhekana namacala akho akekho umuntu ozokubulala hamba uyojeza Maxwell Makhanya angithi wena wakho wani uhlala uphezulu awuqhubeke kube phezulu wani wakho